Akangibingelele mbukela lapha ekhaya igama ngingumzothule ngokeshambe isibongo mafavuka njengade ngabani samba nesamba umgosi angalala maqedo lala bafozana ngunogwaja ozikhundla othi mawuvike mbangala uthola usungale ngumkhovu oyiphayo madakeni oyishasa ngitela ngiyabingelela nethe zika TV igama lohlelo uphila kanjani sambileke siqale emlazi endumbeni Dr Mtatela saphinde futhi senza la ekhaya la khona othe ngeke sambe singadlulile leli khaya ngoba phela elinye lekhaya elifudumele la khona ugoba khona amadlangala kodwa umsebenzi wonke siqalela impela owenzela khona akubingelele kakhulukazi ababukile emakhaya. Siyabingelela Nhlanhla sibingena ababukeli benethezeka TV Magombomani umhlaba uDr Mtatela lobingelelayo wesolo Sotshikazi. Yebo dokotela ake singene la ekuthenini ukuthi sike sakhuluma ngomsebenzi phambilini umsebenzi wathinta abantu abaningi bayafisa abantu ukucaciseleka kakhulukazi ngezithwalo nangokuhlukana kwazo ngoba uke wathinta umsebenzi wakho ukuthi uqale ngesithunywa kwathi ukuthi isikhwama masifika kuwena sifika sinento ekhona wathi wena usigezanga lesikhwama shothi sinento yokuphila kwasona uqobo sengifuna ukuthi ucacisele abantu kulento kakhulukazi othe wayichaza kokudlule. Kunemibuzo eminingi abantu abayibuzayo cha mhlambe nawe ingcingo uyitholile. Yebo. Angazi uthola uhlobo luni lweingcingo. Yebo. Abantu abacomplainayo noma abantu bebuza kodwa sengezwe kuwo. Abantu bebefuna ngibacacisele ngale yokuvusa umuntu. Yebo. Wakini abe yiwele. Oh yeah. Bebuza ukuthi isigubhu ngiyasikhanda. Ngithi leyo ayiphumi nesigubhu. Leyo sivusa umuntu. Yeah. Sithola itshe lasemfuleni. Hayi la solwandle. Omunye nje mangimchazele wabuza ukuthi yini mangikhuluma ngaso isikhathi ngilichitha ulwandle. Yeah. Ulwandle liyapha liphinde liphuca. Ayithi abone isikhathi lithi lize namagagasi liphinde lihlehle nenhlanhla yalo injalo. Liyapha liyaphuca. Shuthi linto lifana nokuthi liyancikisela liyakufana uhlezi ngasonke isikhathi into yakho ilungisela olwandle ngoba lona liyapha liyaphuca ayikho into ongayenza ime ibe umgogodlo ukuthi lento izongimela lento izoma unomphela. Yebo. Ingakho ulwandle ngilichitha mina fanele sithole itshe. Yebo. Yona ngiyichaza namhlanje lento ngiyichaza ngiyayigcina namhlanje ngiyichaza. Yebo ngizolahla. Sithola itshe lomfula hayi esoqosha eceleni lomfula noma unqinqebeni lomfula itshe lasemfuleni phakathi leli itshe bese silibhixa lamafutha nalamakhubalo lento ehlanganise namakhubalo siyoyihlanganise negazi lakho igazi lakho nezinwele zakho uma ufuna lento imungu naphakade nokuthiwa usekho emhlabeni bese uthatha igazi nezinwele zomuntu omethembayo enzalweni yakho emenganeni zakho noma kubafowenu ozoyihlanganisa nayo lento bese uyibeke lapha uyimbele ekhanda lethuna elikabhuti elikasisi elikama elikababa noma kuthiwa elikabani. Yeah. Uyimbele phakathi lento ekhanda bese ukhuluma uthi sibani namhlanje ngizocela amandla kuwe ngizocela imali namhlanje sibani ngizokuvusa ukuthi namhlanje ngicela uzongisebenza uzongipha imali naka amabhizinisi eshona phansi nazi izinto zami zingenzeki nakho izinto zami ngithi mangiyithinta zibole konke okuthintwe isandla sami kuyabola akufanele umuntu uthinta into bese iyahliphizeka fanele umuntu uthinta into bese iyanda ucele uthi ngizocela ungicebise manje ngizocela ukudla uchize emhlabeni ngizocela ukuphatha imali ngizocela ukuhlonishwa nokuthi ufuna isikhundla ukhulume la uqede nokuthi ufuna ukuba yikhansela nokuthi ufuna ukuba yini nje enkulu ezokwazi ukuthi ikuphilise futhi uphile kahle. Yebo. Umtshela umuntu uthi indoda
manje mina ngizokwenzela utshwala, mina ngizokwenzela inyama, sizodla kahle, uzodla kahle, asahambe manje siyodla, vuka manje indoda usebenze. Yebo. Asisebenze manje ungicebise emhlabeni, ngifuna ukuphatha imali. Usuke ethuneni lakhe, uyendlini manje. Yeah. Usuzomenzela isithebe lo muntu. Njengoba uzomenzela isithebe lo muntu, ngesikhathi kudliwa kuxokozelwa. Into ezoqhuma lapho iyoqhuma ungunaphakade noma kuthiwa yini obokade uyenza umsebenzi usukuma lapho awukho umsebenzi wakhe ophinde ushone phansi kodwa lo muntu ufanele umgcine into ayidingayo umenze into omthembise yona kade umvusa lapha ethuneni yebo ngoba simvusile lo muntu usezosebenza simvusela ukuthi azoyikhandla noma yini osukuyidinga uzokwenzela kodwa nawe menzele omthembise kona kade ukhuluma naye lapha ngoba uma wangamenzela ukuthi wakini uzodla uzodla kephi kubantwana noma ekhaya noma uzodla noma ikephi la ufuna ukudla khona yena kodwa okubalekile ukumgcinela ukugcina isivumelwano osikhande naye ngoba yonke into osuku uyenza emhlabeni mina mangikhandela umuntu ngimkhandela into ekufanele ibe nesivumelwano kusasa imake dokotela ngikuzwa kahle uma wena usumvusile ngendlela yakho ake sithi ke umuntu odlulile mhlawumbe umuntu enimaziyo ukuthi ube nezinto bezama naye usumvusile ke noma ubaba noma uma ngifuna ukuya lapho uma kukhona abafuna ukumenzela kona la ekhaya ngabe kukhona la okuthinteka khona kuwena noma wena okufanele wena wenze ngenye indlela ekuthenini ukuthi lento wena wenza isivumelwano manje naye kodwa kukhona abafuna ukumenzela yena and bayakumema nawe wenze njani lapho angithi bazofike bamenzele baqede yeah ngesikhathi bemenzela wena fanele usuke ekhaya nawe usumenzelile hayi la usuke ungaphambanisi idlozi usungamthwebuli la usumvusa othi azosebenza uzodla nabantu bonke nawe uzomenzela umthetho usahamba manje usakuba newenu noma usaya emndenini kunento eyokwenziwa ekhaya kuphela uzohamba nafika kahle neyabantu bonke kubuse kujatshulwe kodwa nawe ngapha vele uyamenza ninesivumelwano nina nobabili asikho isivumelwano sithi ungababheki laba ngaphe ngoba akusilona ukuhamba ngiyeza ukuhambeni ngoba ikhona imibuzo futhi ekanjalo ngizocacisa lezi zinto ekuyiba abantu abafuna incazelo zabo laba ba serious hayi laba sithuka laba ba serious okay ngaphambi kokuthi siye ukuhambeni ake siye kulo othi wena uvuswa emathuneni ithuna ongalazeki ngifuna ucacise lapho mase ngibuza ekuthenini ukuthi emndenini walomuntu omvusa lapha emathuneni osesebenzela wena kwenzekalani kuona umndeni uqobo waloyo muntu omvusayo ongamazeki ake siye kuloyo ngaphambi kokuthi siye ukuhambeni masivusa isipoki ethuneni nakho kunamakhubala ngithi akhona asebenzayo yebo lamakhubala khona yiwo lawa enza ukuthi kuvuse lo muntu ngoba imithi ekhona amakhubala khona la sizophendula lo muntu angabisabheka kuwo ngoba kunoguqu la kunomaphenduka la ziningi izinduku la eziphakamisa lo muntu ukuthi aflathelele yanto yakumo aphenduke azoba ngoba suke sizomkhanda isigqila masivusa lo muntu la simvusa ebusuku ufike wena ekseni noma emini ntambama ekhaya ufike umbike edlozini lakini khona engeza uxwaywa laba balele labantu abakuyibona bakunikeza inhlanhla abangamxwayi uthi nina bosibani nina bojama kasijadi nina bomzizibona mali bomtikitiki ngiyakhuleka kini nina abanikazi banomuzi namhlanje ngilanda usibani lo muntu ushiyambongela ngoba umbiza ngegama lakhe ngesikhathi umvusa ngegama lakhe nangesibongo sakhe ngilanda usibani wakasibani usibani wakasibani uzoba isigqila salapha ekhaya ningamxwayi uzosipha amandla singenawo uzosebenza ubusuku nemini akezulala ngesikhathi nina nilele yena uzobe sebenza ningamxwayi namhlanje ngizombika kini nasi isithebe engizombika ngaso naye uzodla kanye nani ngesikhathi wena ukhuluma
kufanele nethumbu lakhe libe lisha. Yeah. Phela masivusa isipoki masipha ukudla kufanele sisinike inyama ebovu sishisele ithumbu. Lishe leli thumbu phambi kwakhe lize libe umlotha. Khona lo muntu ezodla, khona lo muntu ezokwazi ukuthi abe namandla okusebenza. Uyibika lento uqede. Ayikho into ekhandwa le ekhaya. Esithi usuku emva kwenyanga. Into esiyikhanda le ekhaya 2 to 3 days 4 days yasukuma ime iphile futhi kuwe. Ya ngiyayifuna le ukuthi usefulathele kubo. Ngisho bengenzani kubo bathi bamenzelane ngeke kwenzeke lutho wena uthinteke. Ngeke uzuthinteke. Angithwela lo muntu umlayithelele izibani. Ezimgomo engeke ngizisho ku TV. And futhi lo muntu onumenzela njalo ukudla. Lo muntu umlande lapha elambile. Engenalutho. Ngeke uzumshintshe wena ngokumenzela kanye ngonyaka kodwa kunomuntu omenzela kabili ngenyanga noma kathathu ngenyanga. Lento esuka ikhandwe la emvusa la inesivumelwano ngesikhathi simvusa ethuneni lakhe lalele khona simthwebula simvusela ukuthi lento azoyenza simnikeza isivumelwano sakhanda izifungo ukuthi wena uzongenzela ukuthi mina ngizokwenzela ukuthi mina ngizokupha ukudla wena ngiphi imali ngiphi umcepho kulomhlaba esiphila kona akaphili umuntu ongenayo imali kulomhlaba esiphila kona ndoda akaphili umuntu ohluphekayo mina emhlabeni ngifuna ukudla uchize ngifuna imizi ngifuna izimoto ngifuna imali ivuso lento iphile kuwe into edala ungizwe ngikhuluma ngezipoki nokuvusa abantu nokuthwebula abantu ingoba into esesikhwameni sakithi into engiyikhandayo lento siyikhanda siyithwebule simfaka esigubhini lo muntu bese ufika usibike lesi sigubhu usibike usiqede mathi ususibikile bese usigcaba usigcaba amalungu onke omzimba ngoba umuntu ophila ku akuthi noma ungekho use Cape Town umbikele ngiyahamba ndoda lezi ibane ezikhanya la zizokhanya mase ngibuyile maziphema kuphelele izibani lo muntu kuwe uyazi bese uyigcabe yehle nomgogodla yini eyenza ukuthi lezi inhlanga amazehla ngomgogodla zenzela ukuthi zibhalance ingawi lento noba kuthiwa uthakatho ubani ingawi lento kodwa umuntu ongakwazi ukukuyisa umuntu wasekhaya ngoba uphethe zonke izinsili ithi mawuqeda kwenza lento bese ucupha umsamo khona bengeza ukushaya noma yini abazobenza uzoyiphupha wena bazama ukuthi kodwa ngikuze kwenzeke lutho. Okay, kulo yamuzi inkinga mayiqala khona ngisho bengasukuma bethi benzani wena lo muntu usukusumthwebuleni. Lo muntu ususumthwebuleni futhi usungeke usenza lutho. Ngoba bona ngeke bamenzele ukudla manje. Wena umuntu umenzele ukudla isonto nesonto mo 2 weeks after 2 weeks umenzele ukudla. Lo muntu yohlezi eyisigqila sapha ekhaya ungunaphakade kuyoze kuhambe wena mnikazi wakhe imali ayihambe yodunguza emahlanu. Okay, siyabuka la amanye amaliba awanamagama uyafika emalibeni alinagama umetha wena noma umbiza ngegama lakhe noma ukhetha lawa asuke amaliba enamagama abantu. Sifuna ithuneni negama nesibongo. Okay, mase ngiya la ekutheni ukuthi siyabona isikhathi esiningi uthi uyafika emathuneni kukhona abaphuma emathuneni nawe uyangena uyosebenza uma sekukhona abagilile kulelo thuna noma bavusa wena ngeke ukwazi ungaphinda uvuse kulona bayakwazi abantu ukuvusa ethuneni osuvuse kulona noma nalapho kusekufuna ke usefe umoya noma nisebenzisa ithuna lingakasetshenzwa. Senza noma eliphi ithuna nakuthiwa khona umuntu osefika osebenza wena mawufike lelo thuna uzokwenza lento osuku uzoyenza usukuyazi into osuku uzoyenza ukuthi uzoyivusa kanjani. Isuke ihamba nemimoya ihamba nemimoya kuyothi ivusa ubani yakuyivuse lemoya ungenayo imoya yakhona. Ngizwe kahle akasingene ke kulolu kuhamba ngoba ukhamba nalo lenkinga kakhulu ukhamba wakwalichaza phambilini and abantu basenembuzo kakhulukazi ekutheni ukuthi kumiselwa ukhamba ngoba lembuzo ilokho yanda ngoba siqale lapha ekuthenini ukuthi uvuse umuntu wakini ozoba yiwele naye. Okay, uzosebenza mase uvusa lo muntu wangaphandle naye ezokusebenzela ezoba isigqila la ekhaya. Sesisi okhambeni kakhulukazi leli lamanzi amnyama ngoba ilona ukhamba ke manje abantu abahlezi
bahlezi benombuzo mase beyangabaza uthola ukuthi sebebhala lapha na kakhulukazi ngokuthi sengathi uNkulunkulu engababheka abantu bakhe engathi izinto zobumnyama ziningi kakhulu ake singene ukuhambeni ukhamba lamanzi amnyama silenzela abantu abasuke benonya yeah lokho phela ngeke sikufihle oh umuntu onamanzi umuntu nje usuke ephehla ukhamba lamanzi amnyama bakhona abaliphehlela into engenamsebenzi othola ukuthi lo muntu uphendula idlozi kwazi wonke umuntu ukuthi sibani uphendula idlozi kodwa uyahlupheka khona ephendula idlozi ugadla nje ophakamayo ekhaya ufuna efane naye bese uba khona lolo likhandwa yithi yeah elomcebo olithinta imali lekhaya sikhanda into ethinta imali othi mawulikhandile bethi bayahlaba ekhaya bahlanganise futhi imali abasebeyihlanganisa lo mcimbi bayihlanganisa kanzima abantu nje bahlanganisa imali yomcimbi bathi bezokwenzela abantu bakuba umcimbi kunomuntu osehambe phambili ofika uthatha izinsila zonke weza nazo la yafike yakhandwa lento iyaphila yaphefumula yonke into abazoyisebenza bayisebenzela kanzima kanjani na njalo le ndoda uma yiza ukuthi kuzoba nomsebenzi lapha iqala iginqa inkukhu ezimbili emsango oh yeah notshwala bese isho ukuthi usibanibani bazobe behlabile iphathi lenziwa lapha nakho ukudla kwena isithebe seningipha sona idlani manje nijabule bese kuba bafika abantu ngakusasa bafike badle baphuze badakwe bajabule bese thatha imithwalo yakho ntambama iyahamba uyakubo kuba into azoyilwela futhi uzoyithola ngoba bahamba naye laba bantu bakuye into azofika ifuna uyofuna inyongo noba kuthiwa iconsi noba kuthiwa angayisula ngendwangu encane leyo nyongo noma angahambanga naye kodwa leyo nhlabathi yasemsame enenyongo uzoyithatha uyifaka phi okhambeni lakhe mabebuya labantu de behlatshelwe bazobuya bezobonga kuye noma ngabe kuthiwa yini nenza ngisoyenenzelana ngoba kusuke kuzobongwa yena ayikho lo muntu into angenayo uphila kahle ngoba uthwele ngedlozi lesi sidalwa sonke salapha ekhaya usithwebule sonke yonke into eyenzayo ifuna yena ayikho into enoyikhuluma emsamo engekho yena noma kuthiwa akekho yena kodwa ngebaniswe bezo lapha emuva lapho ukhambeni lakho likhanya amakhandlela olunezithombe zenu nonke nabantu basekhaya ngoba lolu khamba kufaka izithombe zomndeni wonke ekusuke kuzothetshulwa inhlanhla zabo bonke laba bantu kukhona ukubamba lapho khona okwakhuluma nje ukuthi abantu bayathanda ukushutha bephosa belokho befaka beposta benza yonke into egcine nabazi ukuthi izithombe ziyawashwa ziyawashwa izithombe kodwa ke ngukuthi ke ufithi kangakanani lo muntu oh yeah lezi izithombe ezidaphakathi kodwa lo muntu akaphili kahle yeah ngoba iyadla lento wageja umthetho wadakwa imali izodla okay uyiqala uzwe uyofika la esigabeni sokuthi ke uyayiphothula isikhona usekuwumsamo wasekhaya sengiwuthathe wonke ngawubekala ngisho ngathi womfowethu uphumile inxiwa kodwa sengiwuthathile nayo ngawuzowubekala lo msamo wakhe ayidingi yini ukudla ungakawuphula umthetho idla la usuphule khona umthetho mawageja umthetho wakhona emwageja umgomo wakhona izodla ayidli umgomo ingako ngoba isikikalelo ngesikhathi ikhandwa bethi sikhuluma siyiphahlele siyiqede bese sinikeza umgomo wakhona uthi umgomo wakhona uthini ngizwa kahle mtatela ukuthi ngikhuluma nje sesithinte lezi zinto ezinkulu sike sathinta sabuka kunamavideo adlule sabuka futhi nama-comment athile ngoba ama-comment akhona uthola ukuthi umuntu avele ebhale lapha nathi hawu ayiwufafabula lo kodwa egcineni lowo muntu akaze efika kuwena ezofuna something kodwa kukhona abantu abafikayo siyabona izinto nempilo iyaqhubeka
imizi imoto nazi nansi enye sifulathele nje sincike kuyona kahle kahle enye yazo ekhona kodwa abekho abantu abathi abaqhamukayo bethi hayi ngike ngaya kumtatela hayi wafika wadlala ngami ake singene kulokho ngoba egcineni nama comment yonke into besiyithatha kumbuzo kuma comment eminye besiyithatha kakhulukazi kubantu ade besenda ama message bebuza ekuthena ukuthi hawu mfokanhliziyo awukusibuzela u1 no2 no3 ingakho ngithi ake singene kuleyo ekuthenini ukuthi uthini ngabantu asebeke bafika la endumbeni abakhombisa ukubonga nokuthokoza kuwena mase kuba yabantu ke uthola ukuthi akaze befike la endumbeni othola ukuthi hayi kuba nokugxeka okuthile futhi bakhuluma into abangakaze befike ngisho ukuzoyizwa ekutheni ukuthi yenziwa kanjani la abalalela kuphela mase khuluma lokho akukhulumayo. Ngiqale nje ngibonge kakhulu kuNethezeka TV. Ngibonge futhi nasebantwini abangibuke bangithemba nami ngase ngibenzele iqiniso ukuthi bangibuke bangithemba bangangijaja ubumina bangajaja ubungane bami kodwa babuka lento engiyiphethe ukuthi inkulu kangakanani. Ngibonge nje kakhulu ukuthembeka ebantwini ngisacela futhi namanje uNkulunkulu okhokho bami unobaba mkhulu ukuthi aphinda ngiphe ukuthembeka njalo ebantwini. Ngoba uma kungekho lokwakuthembeka engikuphiwe uNkulunkulu ebantwini ngeba ngithemba abantu bengangazi. Ngibonge nje lokho. Angifuni ukugxila kakhulu ke kulabo bantu engingakusho abantu abathukanayo kuma social media ubobheka ukuthi umuntu oyilahlele uyise nomuntu nje oyilahlele unina owacoshwa ngestamkokweni umuntu ovela akhuluma okwazi umuntu othuka umuntu angamazi ukuthi kusuke kuyisilima leso futhi kusuke umuntu ongazalekile kahle leke ngezaleke kahle ngeke uyibone ithuka abantu ive ifundele nje izibukele kodwa leke ngengazalekile kahle le yaphikwa oyise le eyakhandwa ngendlela yakhandwa ngayo ematruckini yakhandwa ngendlela ekhandwa ngayo uyiyona lesithukayo siyibukele nokholwayo futhi naye phela kuyenzeka khona uthola ukuthi sisonta naye mhlawumbe iNazaretha naye ngizowabeka nje nakazalekile kahle ugijimela ukuya esontweni akazalekile kahle mhlawumbe unina wamphinga lamphinga khona eganile wazalwa usikhotheni ngaphandle iyona yonke lekhe esithukaye esho noma eniyithandayo athi omunye akulona iNazaretha leli nyanga basho yonke into ngoba lo muntu unjani akazalekile kahle imuva lakhe akalazi akazi komalume wakhe nesibongo asibizayo ubiza isibongo sakagogo ileyo nhlobo nje isithukayo ingakho singene ndaba nje mina vele ngakhuliswa yathi insizwe ngizalwa ngabosinaka isilimi ingakho ke ngizosho nje ukuthi labantu abathoka abantu labantu abahlezi besithuka ileke engazalekile kahle umuntu engazalekile kahle ngeke ngikhulume naye kakhulu. Ngikusho lokho mtatela ngoba kuningi ngoba egcineni uyayikhuluma izinto abantu bayafika kuwena baqhamuka endaweni ezahlukahlukene sike sifike kusho isigqolo kukhona abantu abakhona kodwa akekho umuntu osekwabuya ngokuthi hayi Nethezeka TV wasisa kumtatela kodwa hayi umtatela udlale ngathi kanje ingakho ngikufaka lokho ngoba egcineni kodwa kuma comment kuba khona leyo nhlese yabantu othola ukuthi bayagxeka bagxeka into ishono noyenzela abantu. Ingoba ngasonke isikhathi umuntu mefona abantu phela befani imithi siyikhanda mkhulu uthola mhlambe nokhakha okuncane athi yazi sengusebenzisile kodwa angibonanga lutho bese ngithi mina sondela futhi uphinde ungibone ngimsize anginekele enye ithuba asizakale futhi abuye abongase sekuhamba kahle ingakho asonke isikhathi ubona mangincike into zami bese ngincika kubelaphi kakhulu ngithi mawume lapha abantu bengangena esigodlweni ngizokukhandela lento ezokufakela abantu esigodlweni bangene abantu bese uyathembeka kubo abantu ukuthi mabekubuka bakubuke bakwethembe nawe thembeka kuma mabekwazi ukuthemba nawe thembeka kubo benze iqiniso uzophila. Ayi ngikuzwa kahle mtatela
imibuzo iphendulekile angazi kweminye imibuzo eke yafika kuwena noma yavela kuwena ethinte kakhulukazi lezi iphakamisa nalemsebenzi emkhulu kangaka ade sikhuluma ngayo ngabe kukhona yini osalayo kodwa ke ukwehlukanisa ukuvusa umuntu wasekhaya ukubekile ukuthi akuyona ingozi ngoba uyakwazi yena ukudla futhi uyakwazi ukuthi eye ekhaya ngoba usungamhlukanisi nomndeni okokuqala lokho engikubonile ngenkathi uchaza ngakufunda futhi ekuthena ukuthi yena momvusa umvusela ukuthi ekusebenzele wena kodwa usho ukuthi engayi uma kuya ngokuthi emndenini kukhona izinto ezenziwayo ezithinta yena uqobo noma ezithinta ubudlozi mase siya lo okuqala khona inkinga ekutheni ukuthi lo othwetshula lapha ovuswa njengespoke emathuneni wena umhlabela njalo ekhaya ngisho bengenzani wena usuke usumthwebulile sengala inkinga suke sekwezabo usuke usungasahlangene ngazo kakhulu wena ngoba usuke usumphakamisile seyiwele kuwena esebenzela wena esesigqila sala ekhaya mase kube lolu kuhamba ke elithanda ukuba inkinga kakhulu eliphinde lidle la ekhaya mawungagcinela imithetho ngicabanga ukuthi ngihamba kahle ngabe khona yini okusalile okusalile kuncane nje abantu bakhale ngokuthi okay mina inhlanhla nginayo yokuzalwa yini ongangilekelela ngayo for ukuvika izitha into yokuvika izitha ukhona umuntu uvela ozalwe nenhlanhla yakhe yokuzalwa uthatha uphakeme nje ayikho into ayisebenzisayo kodwa into ayivika uvika izitha uhlushwa bathakathi sinesigubhu lapha ekhaya sezitha isigubhu esimnyama sibiza ukuthi isigubhu sokuthakatha sokuvika izitha noma yini osukuyenza kodwa wazi ukuthi ukhoselekile uvikelekile into yakho uyibiyele yonke ngaphakathi nokuthi bayagada abantu lento yakho uzoyicupha bese kuzoba abantu umuntu mawusuka uphamisa into yakhe endlela usuyiphakamise ngayo umsama ufuna ukucupha uyawucupha ngoba kulula ukuwa kunzima ukuya phezulu mawuwa uwa ngesecond mawuphakama uphakama emva konyaka noma emva kweminyaka noma emva kwa6 months uphakama kodwa usuku usudlule into eziningi ezinzima abathakathi mawusuku ukhandelwe ngento mawusuku ukhandelwe yimi akulula umthakathi akushaya ngoba mina ngikukhandela lento bese ngikutshela ukuthi emva kwesikhathi esingakabuya uzocupha umsamo khona bengeza ukushaya nokuthiwa uphuma inxiba lakho kodwa buzo ucupha umsamo khona kusasa bengeza ukuthola abantu ngoba uyothola ngensila yasekhaya kunomuntu othola ukuthi athi mina sengayiphendula lento manje athi mina inenkinga umfowethu uthwele uthwele ngedlozi into zami zimnyama noma kephi la ngihamba khona kuthiwa umfowethu uthwele ngedlozi umuntu onjalo uyavala umsamo engawucuphile ufika umvale kuba nje isecond elilodwa bese uqupha nelishone phansi akwazi ukuthi bonke abantu bavuleleke bonke abantu basemndenini okusho ukuthi makukhona umuntu othwele ekhaya sazi nathi umuntu ke shuthi engasondela kuwena ukwazi ukuvula lo msamo lo athwele ngawo lo muntu lo owasemndenini yena uyawa yena noma uyaqhubeka nempilo uyawa ngeke angawe phela ngithi usuke ecindezela ezinye izingane ikhona into enhle ikhona into embi kodwa makumuntu osuke ecindezela ezinye izingane ukuthi ezinye izingane engaphumeleli babefuna ukuthi nje ukuthi into zabo nabo yilunge into yokuqala somthetho into yakho so kufanele ihambe yolungisela entabeni bese sibuya sizoyivala ekhaya ukuthi kanjani ke mangangena ekhaya uzokhanda iplan umuntu nomuntu uhlezi ezoba neplan izokwenziwa kanjani ngikuzwa kahle mtatela sasiqoqa nje amazongo adlulisa kumbukile ekhaya hayi sibonga kakhulu nje kubabukeli benethezeka TV sibonga inhlanzi sibonga nje nokuthembeka ngicela futhi namanje ukuthi uNkulunkulu aphinda angiphe isibindi angiphe amandla ukuthi ngihlezi ngithembeke njalo ebantwini engibenzela iqiniso baphinde babuye futhi siphinde sibenzele iqiniso abangawofiki baphinde basondele futhi sebelimele kakhulu abantu enhlizweni sebeshayeke kakhulu sikhonela kona ukuthi sizobaduduza sobathoba amanxeba abantu abaphili emagumbomani omhlaba siyabonga
Sibonga kakhulu ku Dr Mtatela. Sibonge mbuke lapha ekhaya ekutheni ukuthi ngiyathemba ukuthi eminye imibuzo uphendulekele kuyona. Eminye imibuzo ngiyacabanga ukuthi sisazoqhamuka ngoba sikhuluma nje kukhona futhi esivelile nakuthini ekutheni ukuthi nangelinye ilanga kukhona la singagxila khona sikhulume ngakho noDokotela uMtatela. uDokotela uMtatela ke ukhona eMlazi naseThekwini lapha eZumasha House kwakuthiwa uField Street mangingaphosisi angazi manje usubizwa ngalo mgwaqo. Lo mgwaqo usubizwa ngoJoslovo ekhona la Joslovo no Victoria Embankment eZumasha House floor number 9 e918 office la kuthola khona wonke ama product noma lobuhlobo le product unenkinga yenanazi egcola amanzi uma umuntu osifazane ema wendoda uvukela indukini siyezi akhona amakhombo ngokuhlukahlukana indoda nje ofethe nepipo lingasebenzi ayisondele ngibone lapho ke angeke ngize lekho ngikuhloniphise ngizokusho nje indoda maye nepipi engasebenzi inepipi enesiyezi ngiyalilungisa ipipi futhi ipipi ngiyalikhanda lime lithi impo angilikhulisa ipipi ngiyaliqinisa mawunepipi nje lingaqini linesiyezi induku yakhe ingasavuki ngibona amapraza khona uzowathola ngokuhlukahlukana kwakhona newasho zokugeza mawuthi awuqonya uthandeki unesidini ebantwini zikhona iwasho uma ufuna imithi yokuqonya nokuvula inhlanhla lezinto ezilathi zokuvula inhlanhla zikhona. Ayi sibonga kakhulu baba. Siyabonga kakhulu. Kunjalo mbuke lapha ekhaya inamba kaDr Mtatela ikhona lokho uyibona njalo lapha escreenini uthokelakala kuyona ikhona ku WhatsApp ikhona naku nasekuthena ukuthi mamfonela ke uyichaze bakwethu noma ukwazi uma ubhala ekuthena ukuthi uyichaza kubalekile lokho ekuthena ukuthi uchaza inkinga iphelele ukuze ethi mebuyele kuwena ebuyele nenkulumo ephelele ungalokho uthi hi yabona into ekanjalo zithanda ukuthatha ama delay ngoba ama message asuke emaningi kakhulu. Thina uyasithola lapha ku YouTube, uyasithola ku Facebook, uyasithola ku TikTok. Kama lami ngingumzothule ngokaShembe Isibongo. Mafafuke njengetengabani sambane samba umkhosi angawulala maqedo lala bafowaza nonogwaje ezikhodla khondla othi mawuvimba ngala uthukusungale ngumkhovu oyiphayo kumadakene oyishasa ngecela iphinde ibonane nangokuzayo le iNethezeka TV yipa.